Uma singathandi ukusetshenziswa uNkulunkulu, asazi ukuthi uNkulunkulu akashodi ngathi. uNkulunkulu unabantu abaningi, uney'ngelosi ey'ningi, kuningi anakho. Iy'khathi zonke uhlezi enakho. Uma simamukela, ayikho into edekayo kuyena. Uma simshiya, ayikho into elahlekayo kuyena. Ulibele uNkulunkulu nje. Kunalokho kuze kusizakale thina ngokuvumela yakhe intando nokuhlala kuyena. Yazi iy'ngelosi njengoba zizinhle, zingcwele, ingoba ziNkulunkulu. Lezi iy'ngelosi ezawa noNkulunkulu zeyesinye isimo esimbi. Iglori yazo yaqala isekho, ubuhle bazo baqala busekho, amandla azo aqala awasafani, because awasekho uNkulunkulu. uNkulunkulu uyena isource yakho konke okuhle nokuneglori nokunamandla. Ingakho uma sikuye siba ngcono kakhulu. Uma sisuka kuye kuyabonakala futhi ukuthi asikwazi ukuba njengakuqala. uNkulunkulu njengoba efuna ukusiza abantu, ukubaphilisa, ukubafundisa iqiniso, ukubafundisa indlela zokukhanya, ukubenzela izinto nokubenzisa izinto. Ingoba ufuna ukubavezela abantu ukuthi kuningi abangakuthola kuyena, kodwa kumele bevumele indlela eproper yokwenzeka kwezinto. Indlela kaNkulunkulu asebenza ngayo uJesu Kristu. uJohn 14:6 uyakusho lokho. uJesu uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Okusho ukuthi uma ngabe ngempela uNkulunkulu uthanda ukuya kuyena, uNkulunkulu uyayenza indlela yakho ibe impumelelo. Kodwa uma ngabe ufuna ukuya kuJesu ukuyoganga noma ukuyohlala nje ungenzi lutho, awukwazi ukuhlala kalula, usheshe uphume. Awukwazi ukulasta, usheshe uphume. Uma ufuna ukuya kuJesu ukuyoganga, uNkulunkulu lo mcabango uyibona kuqala, and ngeke uNkulunkulu akwazi ukuphumelelisa munjalo. Ingakho uJohn 15 uverse 3 laphayana 4 kanjani, igatsha likhombisa ukuthela uba buyahlunga ukuba kuthele kakhulu. Njengoba uNkulunkulu esithanda, uma sibona ukuthi sabantu abayimisele nabafuna ukukhula kuyena, uyahlunga ukuze sikwazi ukuba abantu abangcono kakhulu. Uma embona umuntu imicabango yakhe emibi yokuganga kuJesu, lo muntu uyamnquma njengegatsha, alahle ngaphandle abune kubasonga umlilo njengoba lisho izwi. uNkulunkulu ufuna abantu abathi mebeza kuyena bezoyinikela, bengathi siyongena mase siyaphuma, ngoba lokho vele ngeke uze umqondo uNkulunkulu ngosuku olulodwa, ngonyaka owodwa, ngeminyaka o-10, ngeminyaka o-20, ngeminyaka o-30, ngeminyaka o-40, ngeminyaka o-50, ngeminyaka o-60. Ngeke uze umqondo uNkulunkulu. uNkulunkulu ukuhamba naye endleleni, ukuvezela kancane kancane. Uma usaphila nje la emhlabeni ufana nomuntu osayingane. Ngisho ney'ngelosi uNkulunkulu azimazi ubuyena bonke, zithola isambulo esisha sonke isikhathi. Ngizama ukutshela ukuthi ungasho ukuthi uNkulunkulu uyena osidingayo. Hawu, uyasidinga uNkulunkulu. Phela ngeke abe yilutho ngaphandle kodungo lwethu, ngeke abe yilutho ngaphandle kokumcabanga kwethu nokuthi sibe nefaith kuyena. uNkulunkulu uNkulunkulu, wena uphila ngenxa yakhe. Yabo, uma ngabe isitsha uNkulunkulu esidalile sisodwa ngeke sikwazi ukufunctiona, kodwa uma sinayo siyafunctiona. Le gift eniyibonayo iyodwa ngeke izikwazi uku-operator, idinga umnikazi wayo oyaziyo. Mina before ningazi ngangolunye uhlobo lomuntu, kodwa uma uNkulunkulu esengena kumina wa-activate ezinye izinto ezenza ukuthi ngikhulume into eyomile elalelekayo nenhle